uyibongile ngoba wena kumele uthandaze uyibonge. Jesus. Amvale ngokuthi bazalwane bayeka bakhuluma kabi, bayeka baphuza ngawo amatiye, bayeka bakwenza izinto ezimbi, bayeka bakhuluma ngomkhonyana wakho, bayeka bakhuluma ngomakoti wakho. Hayi abayiqondi into uNkulunkulu ayibekekile, bayeka bakhuluma kabi ngezingane zakho. Lezo zinto laba abasakhulumi ngezingane zakho kodwa sebebona inkazimulo kaNkulunkulu phezu kwakho nomndeni wakho. Hayi lalela ngizothi mina kungabi nanjaba nabaphuze ngawo itiye, kunendoda evukile ngamhlanje ezokwenza obusha nasekuseni webazalwane. Ngizothi kini ningakhathazeki kodwa zonke iy'celo zenu mazaziwe kuKristu Jesu. Sengiyabala bazalwane, ngifuna ukuthi wena nakulesi sikhathi uthi Davide mebhala kuMahubo 35 uvesi 1 wakhona uthi phikisana Jehova nabaphikisana nalo. Hayi phikisana Jehova nabaphikisana nalo. Bese lithi kwenzeni ulwe nabo abalwa nabo ngoba kunendoda